Sikubingelele sikwamukele eindabeni zakusihla lezi indaba ke mbukelo uzethulela unoxolo umamtshali kwakwamwali sibonga kakhulu ngosuhlanganyele kanye nasi namhlanje kusihla ake sibheke ihamba phambili. Proposing the plea bargaining that he will plead guilty and testify against his co-accused. Libiyele enkantolo ephakeme yasePitoli icala lokubulawa kukaSenzo May wesigamekweni esenzeka ngonyaka u2014 eFosloras ekhaya intombi yakhe uKelly Khumalo. They've been taken to Gazini Sports Ground, whereby the city of Johannesburg has provided 22 tents. Isikhoseliswe enkundleni ezemidlalo imindeni engaphezulu kwekhulu ekhahlamezeke ngesikhathi esinye isakhiwo sinqonqiso umlilo enkabeni yedolobha iGoli. Incwadi efungelwe yomphenyi wecala lokubulawa kukaSenzo May iveze ukuthi ukubulawa kukaMay kwakubulawa okuhlosiwe kwakungebona ubugebengu obungahambanga kahle. Ubrigadier Bongani Gininda ngesikhathi efunda istatement sakhe enkantolo uveze iqhaza elabanjwa yibo bonke abasolwa ekubulaweni kukaMay. Owesilisa ke owanikwa umsebenzi wokuphenya ukubulawa kukaSenzo May uveze ngencwadi efungelwe ukuthi ubufakazi abukhombisa ukuthi kwaba ukubamba inkunzi ongahambanga kahle kodwa kwakubulala okuhleliwe. Le ncwadi efungelwe yasetshenziswa uGininda ukufaka isicelo sokuthola incwadi egunyaza ukubopha abasolwa. Investigation which resulted in evidence under oath revealed that the victim was murdered as a contractual assassination or hit rather than a robbery or robbery gone wrong. Evidence under oath revealed that 5 suspects actively participated in the planning and execution of the contractual murder of Senzo May. Okunye okuthusayo kuvelile uGininda uphinde watshela inkantolo ukuthi umsolo wesibili uBongani Danzi akagcinanga ngokuvuma icala nje kodwa wathi uzokwethula ubufakazi ngoza kwabo asolwa nabo. Insofar as admitting the statement he made, went further in proposing the plea bargaining that he will plead guilty and testify against his co-accused. That is the extent of the discussions between accused two and the state. Kuphinde kwabuzwa indlela eyasetshenziswa ukufaka isicelo sencwadi egunyaza ukuboshwa kwabasolwa. Leli cala ke liyaqhubeka kusasa. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu inqume ukuthi ayohlolwa ingqondo umlungisi Ncalane ongomunye wabasolwa ngokubulalayo nobhala jikelele wophiko lwentsha iANC uSindiso Magaqa. Ummeli kaNcalane uShane Matthews uyena ke ofaka isicelo sokuthi uNcalane ohlolwa ingqondo kulandela ukuyiphatha kwakhe. Umndeni nabangani bakaMagaqa sibaphoxe kakhulu ke lesi sinqumo senkantolo njengoba bethi siyingxenye nje yeqhinga lomsola lokubambezela icala. uNcalane ubekwe icala kanye noSibonelo Myeza, uMbulelo Mpofana kanye noSibusiso Ncengwa. uMagaqa kanye namanye amakhansela amabili badutshulwe emzimkhulu ngo2017. uMagaqa ke wabe seshonele esibhedlela ngokuhamba kwesikhathi. Imeya yedolobha laseGoli uKabelo Gwamanda uthi sebekhoseliswe enkundleni ezemidlalo iGazini abantu abasale Dengwane ngenxa yomlilo ocekele phansi isakhiwo senkabeni yeGoli izolo. Kulesi sigameko okuphangalale abantu ababili kwasekuthi abanye abaningi balimala emva kweinsolo zokuba owesifazane ufafaza uparafini endlini yesoka lakhe kulandela ukungaboni ngasolinye lona kwesifazane ulale ebaliwe. Imeya yedolobha laseGoli uKabelo Gwamanda uthi abantu abasale Dengwane ngenxa yomlilo ocekele phansi isakhiwo esenkabeni yedolobha izolo sebebekwe enkundleni yezemidlalo iGazini nokuyilapho bezofihla khona ikhanda okwesikhashana. They've been taken to Gazini Sports Ground, whereby the city of Johannesburg has provided 22 tents. They've provided approximately 10 ablution facilities as well as water tankers to ensure that the environment is conducive. Isakhiwo esinqonqisiwe singezinye zezakhiwo eziphenywa ngokungayilandeli imithetho yedolobha. There's about 188 cases that are actively being investigated through our group forensics. They are at various stages. But what is critical is the fact that indeed, as a city of Johannesburg, we started to win these particular court cases because some of these court cases where we were taken to court by some of these NGOs, they were really frivolous in nature. Umndeni womunye wabantu abashonile kulesigameko uthi ukhungathekile kanti usalinde imiphumela yolibofuzo ukuze uqinisekise ukuthi isidumbu ngeselungu lawo. We are from the government mortuary where we are shown the picture and then we only to find that he spent beyond recognition. We couldn't identify him.
uGwamanda ubalulekile ukuthi basebenzisana namanxusa kwamanye amazwe ukuze alekelele labo abayizisulu abavela emazweni ahlukene. Kusenjalo owesifazane osolwa ngokuthungela umlilo usagcinwe esitokisini njengoba uphenyo lusaqhubeka. Ikhomishana yezokhetho ithi ifuna uqiniseka ukuthi isibalo esiphezulu sezakhamuzi zibhalisela ukuvota mhla zi-3 ngoNhlolanja yaphinde ke yathembisa impela sonto yokubhalisela ukuvota engcono kunale yangoLwezi yangonyaka odlule. Njengamanje abantu ababhalisele ukuvota lapha eNingizimu Afrika bacishe bacela ezigidini ezingama-27 yize bengaphezulu kwezigidi ezingama-40 abantu abakulungele ukuvota. I-IEC ifuna ukuguqula lokhu. Impela sonto yokubhalisela ukuvota ngonyaka odlule yaphazanyiswa imbhikisho yezakhamuzi ey'ndaweni ezehlukene. We're working with the priority committee that functions within the auspices of net joints to ensure that there is no repeat. We want people to spend less time within the registration stations, and we think we are geared for that. I-IEC izimisele ukufinyelela kuzo zonke izingxenye zeNingizimu Afrika ngisho nasemajele. Our officials will go to prisons, and the important thing is really to call for families of those that are within the prison system to deliver ID documents, because most often we find that even those who are eager to register, they don't have their identity documents. Labo abakuleli abazinze kwamanye amazwe nabo bazokwazi ukubhalisa online kanye nasezindlini zamanxusa akuleli. I-IEC izomemezela zonke inhlelo zayo ngesonto elizayo ngosuku olusondele impela sonto yokubhalisela ukuvota. Amalungu obuholi be-ANC eyifundazweni nakuzwelonke sebeqalile ukuhambela izifunda ezahlukene lapho bebamba khona imihlangano ngenhloso yokukhuluma ngodaba lweqembu elisha i-MK kanye nesimo ke sodaba lwabe umengameli uJacob Zuma njengoba esekubeke kwacaca ukuthi uzokweseka i-MK yokhethweni elizobanjwa maphakathi nalonyaka. Abaholi be-ANC bebephume ngobuningi babo behambela izifunda ezehlukene kakhulukazi KwaZulu-Natal. Emhlanganweni engaphezulu kweshumi esifundazweni abaholi be-ANC basole kakhulu uZuma njengomuntu abathi uzicabangela yena kuphela. Into ebuhlungu kakhulu comrade uma-selfish emva ukuthi i-ANC wena wedwa yakwenza u-provincial chairperson yakwenza u-national chairperson at the same time. Today uzoveza inhlese uya ehostela uthi ukusekhomshana ngabuyavuka washaya. That is tribalism. Nase-Eastern Cape uhlalo weqembu Oscar Mabuyane ukhwele wadilika kuZuma. Khona komnye utata wabekhokela i-ANC yamuwonga yamnika izikhundla zonke yade yayomenza umongameli phofu yaqala yamnika ukusekela umongameli iminyaka emininzi yayomnika lo mongameli kodwa lo tata wayesahlulwa ukuzisa ibranch yakhe kwi-ANC. We've never won the want kuzo zonke i-election ezake zakhona apho ahlala khona kwindawo yakhe. Ilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uBhekicele ugcizelele amazwi afanayo ngokuthi owayengumongameli wezwe ubheke yena nomndeni wakhe kuphela. To me, nothing short. Because we're dealing with whatever it is. Because if it is not me, it can't be anybody. You can't have politicians. If it is not me, it can't be anybody. Ikomidi elibhekele ukusebenza kwe-ANC kulindeleke ukuthi lihlanganise isinyathelo okufanele sithathwe inhlangano ebusayo ngokusungulwa kweqembu i-MK. Ngikusamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Mbukela manje ke sathi qunga ngapha ngasayitolo kanti uma ngabe sibuye sokuphathela udaba oluthi The department is still engaged in an investigation to establish whether indeed an irregularity of a serious nature took place or whether that person can be cleared. Abazali babafundi besikole saseMpumalanga esingayitholanga imiphumela ka-grade 12 ngenxa yezinsolo zokukopela sebenxusa umnyango ukuba uphuthumise uphenyo njengoba ukugodlwa kwemiphumela kuphazamisa ikusasa labo. Sekubinga
Mlaleli mbukeli siphinde sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi libuyele enkantolo ephakeme yasePitoli icala lokubulawa kukaSenzomei wesigamekweni esenzeka ngo-2014 eFosloras ekhaya lalowo wayintombi yakhe uKelly Khumalo. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uyicinga amagama athi SABC Izindaba nakanjani uzoyithola. Siqalile isigcawu sokuqondiswa kweyigwegwe kwenhloko yeyimantshi yesifunda eKwaZulu-Natal esamisiwe imantshi uEric Nzimande. uNzimande ubhekene namacala yi-162 wokungayiphathi kahle kanti wamiswa ke emsebenzini eholelwa ngokugcwele kusukela ngo-2018. Inhloko yemantshi KwaZulu-Natal uEric Nzimande ubhekene namacala angu-162 ongayiphathi kahle ngonyaka u-2018 wamiswa emsebenzini ngenxa lezinsolo ebehola. Njengomengameli wemantshi esifundazweni, uNzimande ubebhekele ukwenza incomo kungqongqoshe ezobulungiswa ukuthi kunikwe umsebenzi imantshi ezobamba okwesikhashana ezinkantolo zesifunda. Kolunye udaba longayiphathi ngendlela kuthiwa lokuzama ukulala nabesifazane ayethi uyena owayekade bazamela umsebenzi wokubaza imantshi ngokuthi athi bayamkwaleta. By making subtle sexual advances to her and or calling her into your office and asked her to sit on your lap whilst talking to her and or indicated that she was indebted to you for her job and that you were personally responsible for her receiving the position. uNzimande uyaphika wonke amacala ongayiphathi kahle emsebenzini uphinda abhekane namanye amacala enkantolo enkulu. The amended charge sheet has ballooned significantly since October 2018 from 50 counts to 162 counts. And our client now once again records his intention formally that he will be pleading not guilty to all of the 162 counts. Ukulalela kwalolu daba lokuqondisa ubugwegwe kuNzimande luyaqhubeka. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Siphinde sahlangabezana nezingqinamba futhi isigcawu sezomthetho obikulindeleke ukuthi siqale namhlanje ukulalela udaba lwejaji elisamisiwe emsebenzini uNana Makhubele. Ngasekupheleni konyaka owedlule iJudicial Conduct Tribunal yahlehlisa lolu daba ngenhloso yokuthi luze libuyele esigcawini namhlanje. uMakhubele ubhekene nezinsolo zokuthi wephule eminye yemthetho ngokuthatha isikhundla sokuba yijaji ngokugcwele ekubeni engusihlalo webhodi lenkampani kahulumeni iPrasa. Njengoba sahlehliswa ngolwezi nyakenye besibekelwe olwanamhlanje njengosuku lokuqala kwaso kulonyaka. Nokho abameli bejaji bafike nesicelo sokuthi siphinde sihlehle futhi isigcawu. We made it quite clear that for us to properly represent and assist the tribunal, we will need time to look at the material that we have previously worked with. We would also have to look at the transcript of the evidence. Esithangamini sokugcina esihlale ngasekupheleni konyaka owedlule labo abahola iJudicial Conduct Tribunal bakubeka kwasobala ukuthi lolu daba lizoqhubeka kumnyama kubomvu kuyona lenyanga noma ngabe abekho abazomela ijaji uNana Makhubele. When the tribunal adjourned on the 13th November, on behalf of the tribunal, I made it clear that we will proceed with the inquiry whether legal representation was available for Judge Makhubele or not. Ijaji Makhubele kulindeleke ukuthi ethule uhlangothi lwakhe esigcawini ngolwesithathu. I will consider all my options. I will keep the tribunal informed from today as to what happens in the next, I don't know, 2 days, 72 hours or whatever, however many hours, but I will let you know. Akusekho ukujika manje njengoba ithimba labameli bakhe lehlulekile ukuhlehlisela lolu daba ngasekupheleni kwenyanga ezayo uNhlolanja. Amakhulu abafundi abangayitholanga ikhala ezikhungweni zemfundo ephakeme banikele eNyuvesi yaseNorthwest eMahikeng namhlanje. Lokhu yize lenyuvesi ikhipha istatimende ethi asisekho noma ayisekho ezinye ikhala isazovuleka. Bacela ke ezinkulungwane abathole ikhala yize kufakwe icele engaphezulu kweinkulungwane eziyi180. Imigqa emide yabafundi abafuna izikhala zokufunda
emuva kungasitholi isikhala kwezinye izikhungo. I'm here with my father to check why they did not accept me, but as I said, they said it was due to the capacity. Abanye abatholi isikhala basalenda ukuqinisekisa ukuthi balitholile yini uxhaso lokufunda. I have to wait for NSFAS to clear me so that I can be fully registered, so that I can come to the campus, do my student cards, get proof of funding, proof of registration, so that I can apply for the residence too. Isihlangano ezimela abafundi zithi khona izingqinamba ebesingagwemeka. In most cases, they are rejected due to capacity because the AP score somehow changed. It was 24 initially, but now it has changed to 26. So you might find out when applying, it wasn't yet changed within the system. We have NSFAS that is closing on the month end of January. You have results just came out on Friday. So what is going to happen? Registration of Northwest University, for example, has just begun now. With what money will this prospective student register with? Because most of them are coming from the background where most of us do not even have a desire to be in. They can't even afford 11,800 to come and study in Northwest University. Abafundi abangasitholanga isikhala bangabhalisa esikhungweni i-Central Application Clearing House lapho bengahle bathola isikhala kwezinye izikhungo uma zisekhona. Abazali babafundi besikole saseMpumalanga esingayithola ngemiphumela ka-grade 12 ngenxa yezinsolo zokukopela sebenxusa umnyango ukuba uphuthumise uphenyo njengoba ukugodlwa kwemiphumela kuphazamisa ikusasa labo. I-EJ Singwane ingesinye sezikole ezingayitholanga imiphumela yabafundi bamatikuletsheni. Abafundi abangaphezu kwama-80 ababhala izivivinyo zokuphela konyaka basalinde ukwazi ngekusasa labo. The department is still engaged in an investigation to establish whether indeed an irregularity of a serious nature took place or whether that person can be cleared. At the moment, though, we appeal for patience from those people who are implicated. Abaningi sebezwakalise ukukhathazeka ngalesi simo. Lesingacela nje ukuthi ababeke emoya phansi ngoba kude lesingakwenda ukuthi sishove umalusi ukuthi arelease lamalokhala ama results lebawabambile ngoba singathi silizinga lewelukhanela ukuganga lokhu uma ngabe kukhona kungakanani. Abazali sebenxenxe umnyango ukuba uphuthumise uphenyo ukuze abafundi abathola bemsulwa bezokwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zabo. The issue is that there are students that have applied at universities. The universities are waiting for their results, and the learners did not get their results, and even those ones who might have not done well and they wish to go back to school, they don't know their results, so therefore they won't be able to go back to school. Kusenjalo abafundi abangenzanga kahle kumatikuletsheni sebegqugquzelwe ukuba bengene ohlelweni lokubhala lelibanga kabusha ukuze benze ngcono imiphumela yabo. Kwaza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana nje ngoba sithi siyaqhubeka silindele imvula ezingaphelezela ukuduma ezingaba lapha nalapha abemancane amathuba ikakhulukazi lapha eGauteng yongena eningizimu neLimpopo kanjalo nako Northwest kwala seFreystata nakwezinye indawo eziKwaZulu Natal kodwa ke aye ngokuba makhulu mongena ke endaweni ephakeme zalapha eMpumalanga kusondele eduze kwentaba zokhahlamba kanjalo nasengxenyeni ephakeme lapha Eastern Cape uyongena lapha koBloemfontein mancane nje mongena lapha koGqeberha uyongena koGeorge sinyukele siyongena lapha koAphindini sisho sithi nakusasa ngithanda nje ukubalela engxenyeni ke esentshona langa sika ngamafungana koAphindini uyongena phansi lapha Eastern Cape aqhubekela amathuba amakhulu emvula ezingathanda ukuphelezela ukuduma ukutshawa enhlamvelanga lapha koRustenburg uyongena ikakhulukazi eGauteng koJohannesburg uyongena ke eMpumalanga eFreystata koStandard Bulf uyongena ke kuso sonke isifundazwe saKwaZulu Natal uyongena phansi lapha eMthatha ngale kwaloko mancane nje kwezinye indawo lapha koBloemfontein uyongena koVryburg sisho sithi masihlabela phambili siyobheka isixwayiso sebusuku banamhlanje singalindela ukuthi kuthande nje ukuthi kube namagagasi amakhulu mongena ke ogunelo ngaseningizimu ntshonalanga lapha eKapa ebusuku banamhlanje kanti ke noma sihamba siyobheka kusasa isimo nje singaphephisa umlilo lapha kwaPhindini qhubeka lolwandle oluthukuthelo lapha ngasoguneni eningizimu ntshonalanga awubheka nje amazinga okushisa ebusuku banamhlanje sisho sithi lifudumala kakhulukazi kuzo zonke indawo ezingasoguni bephakathi mongena ke ikakhulukazi enkabeni lapha koThwane uyongena eMelo kanjalo nalapha koPolokwane ngathanda ukuba phakathi entshonalanga lifudumala nje kuzo zonke indawo esentshonalanga amazinga okushisa ngophamo enhlamvelanga khipha umkwavetsheni lapha kwaPhindini uyongena koCalvin koFrededali kanti ke mongena evustile angeke
ngeke libekezelele obelikhipha umkovetsheni kanjalo nalapha Eastern Cape lifudumale kodwa mongene eMthatha KwaZulu-Natal kuzo zonke indawo lifudumale ngamandla komhlaba uyalingana yongene eFreyistata kanti ke lingashisa futhi mongene kakhulukazi ke lapha koPitora kanjalo nakoMafrican siyongena lapha koMessina ngivumele ngisho ukugcola umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo ube nobusuku obuhle. Sibonga kakhulu kumfoka Msima ngambukela sesibeka lapha kweindaba zakusihla bakhono zakwethu kusasa neindaba zesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.